Wherever you are, whatever you do, mayichume mayiphumelela. Kama kupastor oningi channel in your fleet inamba isenza kuphela kusona ekuseni ngiyabamba inamba isenza kuphela kuma calls nganza kwethu ayikho emphasizing lento le because abantu bayaqhubeka be-WhatsApp nithi noma ngibachaze ukuthi kaze ninga WhatsApp athi hayi manje ushele inamba ya WhatsApp akase ngale namba ya WhatsApp inamba yona ya WhatsApp awubalekile nganza kwethu uma ufuna ukubuza noma bengabe uyisefonini noma bekhona la ku comment section bingelela noma cela nginama anger issues mina uma umuntu engabingeleli ngiyathukuthela kakhulu why ngithukuthele because angikhulisanga ngokuthi umuntu ofuna angabingeleli whatever I am makunomuntu engingamazi noma engimaziyo ngifuna usizo ngiyambingelela ngimbuza impilo ngichaza igama bese ngicela ukuthi angisizwe lokho sengifuna ukusiza ngakho akwenzeki ngokuthi ngichama ngidlubulondele sibheka la uNomhle Nonhle Masikhane Nonhle Masikhane 6308 uthi sawubona mkhulu bengisacela ukubuza ke ukuphakelwa ukudla kuthiwa ke nakho ukudla kwakho kodwa ke uphaphama ungakakudli so i problem ekhona la kuNonhle ukuthi akakachazi ukuthi lokudla ukuphiwa ubani ngoba it's very important ukuthi uveze ukuphiwa ubani lokudla ukuphi futhi la uphelwa khona isi restaurant isekhaya isesigangeni kwamakhelwane ikuphi but ke will assume number 1 ukudla kungaba uphawu lwemali ukudla ngaba uphawu lomsebenzi ukudla ngaba uphawu lwebusiness ukudla ngaba uphawu lwa noma imuphi umklamo ongakufakela imali ukudla ke sengaba idliso number 1 ngokujwayelekile uma uphupha ukudla kuuphawu oluhle uma uphakelwa lusha inhlanhla nokubusiswa ngenhlala kahle ingcebo noma imali ongaso ithole ngokomsebenzi noma ngokomklamo noma ngokwebusiness olenzayo uExodus 16 verse 4 uJehova wayesithi kuMose bheka ngiza kuninisela isinkwa esivela ezulwini abantu bayakuphuma babuthe isabelo sosuku imihla ngemihla 2 kwesinye isikhathi uma uphupha ukudla nguphawu lohluma uphakelwa ngoba lokho kusho ukuthi ke angeke uswele ngeke wentule indlela yokuphila noma izindlela zokusiphilisa Amahubo 37 verse 25 kade ngimusha manje sengimdala angizange ngimbone olungileyo eshiyiwe nenzalo yakhe eswele ukudla usuku lonke yahawukela atsheleke lenzalo yakhe isibusiso 3 ngokwesintu uma uphupha ukudla kuuphawu luhluma uphakelwa lungasho ukuthi ngaba idlozi noma ithongo noma omnyangathi izidalo zikupha isinkwa sokuphila ngokomsebenzi ongase uthole ngokwetoho ngokwebusiness ngokwethenda noma ngani ongase uyithole maduze 4 ngokwenkolo uma uphupha ukudla number 4 uma uphupha ukudla uphawu luhluma uphakelwa lungasho ukuthi uNkulunkulu uzokubusisa ngomsebenzi ozokholela kangcono noma uNkulunkulu uzokubusisa ngomklamo ozokholela kangcono noma uNkulunkulu uzokubusisa ngebusiness ezokulethela inzuzo uDeuteronomy 8 verse 16 wakupha imana ehlane oyihlo babengalazi ukuba ke akuthobise akuvinye akwenze lokuhle ngasekugcineni kanti ngokaJohn 6 verse 1 okhokho bethu badla imani ehlane njengokulotshiweyo ukuthi wabapha isinkwa esivela ezulwini kuba badle asivaleke ngokuthi ke
Number 5, kuyenzeka futhi uma uphupha ukudla kungaba uphawu olubi uma uphakelwa, olungakhomba ukuthi kungenzeka kumele uqaphele ngoba kunemizamo emimbi yesitha yokukuzama ngedliso. Kodwa nje ubusheshe waphaphama kade uphaphanisela ukuthi ungaze ufukuthe lokho kudla okunobuthi okuyidliso. Amakhosi esibili chapter 4 verse 40 base bethulela abantu ukuba badle, wathi besadla lokho kudla bakhala bathi umuntu kaNkulunkulu kukhona ukufa ekhanzini, bebengesena kudla lokho kudla lokho. Shuthi ukudla kwakunobuthi. Siyabonga besibheka la uma uphakelwa ini ukudla. Be blessed. Siwe ni pansi le matuyo, kulela uyu Jesu.